Izindaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. As I understand, you are saying the ETV decision was in a different context. Yes, it was. Namhlanje inkantolo ephakeme yasePitoli ibilalele isicelo seyinhlangano eyizama ukuhlehlisa umnqamulajuqu ukuguqukela ohlelweni olusha lokusakaza ngobuchwepheshe besimanje njengoba zithi lokhu kuyosho igidi zabantu kuleli zingakwazi ukubukela ithelevishini. So if you didn't see, why did you tell me that she has to stand where the knives and the spoons are kept? Lowo owabe ngumsolwa nosephenduke ufakazi wombuso ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlin Smith uLaurentia Lombard ubephekwa ngemibuzo namhlanje enkantolo ephakeme yaseWestern Cape ehleli eSaldanha Bay. Sizobuya nge-27 ngalendlela esize ngayo okwenza sho ukuthi ama demands lawo abasebenzi bawakhalelayo ayenziwe. Kuzoba nje umhlangano phakathi komasipala nenyunyana yezisebenzi ngemva kokuthi isiteleka samaphoyisa omkhandlu dolobha waseGuruleni siphazamise ukuhamba kweemoto emgwaqeni uR21 obheke esikhumulweni seindiza iOR Tambo. I'm ready to see Bafana Bafana live at Peter Mokaba Stadium. Like we've been waiting for such moments around Polokwane. Abalandeli belikaNobhutshuzwayo esifundazweni iLimpopo bakuthakasele ukubona iqembu lesizwe iBafana Bafana litholana phezulu neLesotho emidlalweni wokuhlungela indebe yomhlaba enkundleni iPeter Mokaba ngoLwesihlanu. Mbukeli sikubingelele sikamukele indaba zakusihle igama lami noXolo Mamtshali wakwaMwali ihlaba ngalimhlophe qwa ake sizwe ukuthi namhlanje sikuphathele ziphi. Ijaji lenkantolo ephakeme ePitoli lihlonze ukuthi ungqongqoshe wezokuxhumana uSoli Malatsi kwakufanele azazise inhlaka ezithintekayo ngomnqamulajuqu wakulenyanga wokuguqukela ohlelweni lwesimanje lwezokusakaza. Isiteshi sethelevishini iETV sinikele enkantolo ngenhloso yokuthi igunyaze ukumiswa komnqamulajuqu omhlazi ngama-31 kulenyanga. Lo mbango wasenkantolo ubungenele osukwini lwesibili ke namhlanje. Isikhalo esibekwe ezithebeni zenkantolo ngabesiteshi sethelevishini iETV bakhala ngokuthi umnqamulajuqu oguqukela ohlelweni lwesimanje lwezokusakaza uzolimaza kakhulu igidi zabantu abasabukela ithelevishini ngokwendlela yakudala ye-analog. When the decision to proclaim 31 March 2025 was taken by cabinet, the Minister did not go to the applicants and say, I'm now thinking of 31 March 2025. That did not happen. That we accept. And our submission is that it in fact did not have to happen. Ijaji lenkantolo uSelby Bhaqwa uthe izethulo zikaNgqongqoshe zokuthi bengekho kumbophezela ngokwazisa inhlaka ekhathazekile ayinasekele esiqinile. You are saying the ETV decision was in a different context. Yes, it was. You are correct in that. But when the court set out the basics of consultation, the different context, the slightly different context, I must say, because it's still in the context of digital migration. Izinhlangano ezimbili iMedia Monitoring Africa kanye neSOS Coalition ongezinye kuyifuna kuhoxisa umnqamulajuqu obekiwe zithi statement esakamuva esifungelwe esedluliswe yiSABC esigcawini sicacisa ngokusobala ukuthi nomsakazi lomphakathi uzothwala kanzima uma kuzovalwa uhlelo lwe-analog ekupheleni kwalenyanga. The minister deposes to that affidavit at a time when he is in possession of the letter from the SABC which tells him, indeed, you are going to bring about our demise if you implement ASO on this day. Abantu bakuleli bazonikezwa ithuba lokubeka uvo lwabo malungana nokuthi bafuna ohulumeni basekhaya babasebenzele kanjani. Lokhu njengoba umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu uzobuhola ingxoxo eziningi mayelana nokubukezwa komthetho sivivinywa wohulumeni basekhaya.
Ukugqoza kwezidingonqangi kusaloku kuyinselele ebhekene nabantu bakuleli. Nakuba uhulumeni wethula umqulu wohulumeni bezindawo ngonyaka u-1998 ukuze kuxazululwe lezi nkinga, kepha isimo kwabanye ohulumeni bezindawo saloku singagculisi ngenxa yokuxambukela kwezombusazwe, ungaphathwa ngendlela kwezemali kanye nokwentuleka kwabantu abanamakhono phakathi kwezinye zezinto. We're looking forward to this review process as approved by the Presidential Coordinating Council to give us as COGTA an opportunity to roll out a massive consultation process in the country to talk to the people of South Africa in their organized formations and broadly, so that we can solicit their ideas and views on how they propose to want to see the next policy horizon with regard to local government. Umkhandlu wethimba likaMengameli uphinde wathatha isinqumo sokubukeza uhlelo olukhona njengamanje lokuxhasa ngemali ohulumeni bezindawo. Funding of municipalities as well is one aspect of the policy review focus. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uhlela ukuphothula lolu hlelo ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo nokulindeleke ukuthi lusingathwe ngonyaka ozayo, kanti kunxuswa izakhamuzi zakuleli ukuthi zibambe iqhaza kulolu hlelo. Mbukeli kweyingena manje iEskom isimemezele isigaba sesibili sokucisha konga ugesi kusukela ligamenxe ihora lesithupha kuze kube ihora lesihlanu ekseni. Wednesday, 19 March 2025. While we have made notable progress in our generation recovery efforts, Eskom faced the loss of 5 generation units before the peak period. Consequently, Stage 2 load shedding was implemented at 18:25 and will remain in effect until 5 a.m. tomorrow. We continue to prioritize planned maintenance to strengthen system reliability ahead of the winter months while ensuring adherence to environmental and licensing conditions. In light of the ongoing system constraints, we urge the public to use electricity sparingly. Eskom sincerely apologizes for the inconvenience caused and will continue to provide updates as required. Umengameli wase-Democratic Republic of Congo uFelix Tshisekedi kanye nozakwabo waseRwanda umengameli uPaul Kagame bavumelene ukusungula isisekelo esiqinile sokugcina ukuthula empumalanga yeDRC. Congo Felix Tshisekedi kanye nozakwabo waseRwanda umengameli uPaul Kagame babe nomhlangano eDoha. Phambilini bebeshaya indiva izicelo zokuhlangana njengoba isimo sishuba empumalanga yeDRC. We are looking for a political solution and we're committed to it. The problem that we have is that despite the commitments that Rwanda, or the lip service that Rwanda serves to the cause of a political solution, when we look on the ground, we see desolation, we see the constant advance of the M23, we see executions of children as reported by the OHCHR yesterday, and we see that Rwanda is not being faithful or keeping their word. Wayengumengameli wase-DRC uJoseph Kabila ugxeke uFelix Tshisekedi ngombango oqhubekayo namavukela mbuso e-M23. In critical times you have to make critical decisions, and these are critical times for the Congo. But in as far as we are concerned, well, like I said, we intend to be very much involved in everything that's happening, especially in as far as peace is concerned. Amavukela mbuso e-M23 aselawula izindawo eziningi manje empumalanga yeCongo ukudlula phambilini okuhlanganisa namadolobha amakhulu amabili akulesifunda. Wonke amehlo azobe ethenjo eNamibia njengoba kuzobe kungokuqala ngqa ukuthi leli yazwe libe nomengameli wesifazane uNethumbu Nandi Ndaitwah weqembu iSWAPO nowadla kumhlanganiso okhethweni likazwelonke olwalisingethwe ngoLwezi nyakenye. Kulindeleke ukuthi uNandi Ndaitwah agcotshwe kwesobumengameli ngoLwesihlanu. Umhleli ke weindaba zangaphandle lapha eSABC uSophie Mukwena ube nengxoxo ekhethekile naye ngaphambi kokugcotshwa kwakhe. Emphasis should not always be say a woman. Of course, it's a good thing that we are breaking the ceiling, we are breaking the walls, and we need to put it in the minds of our people that that's how it should be.
that you look at the merit of a particular person and give that person a responsibility, because the history and culture never even bother to look at the merit and the capability of a woman. It was just condemned there. And this now has been proven to be wrong. Mbukelo kwamanje ke sasinjeke equnga pha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi TB has killed more people than all of them. Added together, not individually. More people have died of TB. Ngqongqoshe wezempilo udokotela uAaron Motsoaledi uthi uhulumeni uqinisa imizamo yokuqeda ukutheleleka ngesifo sofuba njengoba siqhubeka nokuba isifo esihamba phambili esiholela ekushoneni kwabantu kuleli. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi namhlanje inkantolo ephakeme yasePitoli bilalele isicelo seyinhlangano eyizama ukuhlehlisa umnqamula juqu guqukela ohlelweni olusha lokusakaza ngobuchwepheshe besimanje njengoba zithi lokhu phela kuzoshiya igidi zabantu kuleli zingakwazi ukubukela ithelevishini. Mbukeli asikukhumbuza ukuthi lezi indaba zesiZulu ziyatholakala ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Wena okufuneka ukwenze nje ukuthi ungene kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani ke uzoyithola ngomnjalo bazo. Ikomiti lemeya ekuruleni kanye nenyunyana isamu balindeleke ukuba badingide imfuno zamaphoyisa omkhandlu ekuruleni kusasa. Lamaphoyisa ke mbukeli abambe isiteleke singavikelekile ngaphandle kwamahhovisi omasipala eJimmiston namhlanje bafuna ke ukwenyuselwa emaholo kanye nemali yokusebenza ebungozini. Umkhandlu uthi uyazizwa izikhalo zamaphoyisa uthi ke kumele kuhlalwe phansi etafuleni kubhungwe ngalezi zikhalo kubonakala ukuthi ixazululwa kanjani. We acknowledge the issues that they have, we acknowledge the urgency of the issues, and let's agree on a conflict resolution process to deal with those issues. Phakathi kwezikhalo zamaphoyisa omkhandlu, imali kanye nezimo abasebenza ngaphansi kwazo. Obhekele zokuphepha komphakathi kulomkhandlu uthi lesiteleka sibe nomthelelo ongemuhle ekusebenzeni kwedolobha. Your airport is our hub of economy. The airport, it was disturbed. If you go R21, there's a lot of industrial sites. There would have been disturbances. Inyunyana isamu ithi ke bawubekela umnqamula juqu ngomhla zinga-27 kwephezulu umkhandlu kuze ukhuluma okuzwakalayo. Uma kungenjalo koqhuma nhlamvana ezinye ziyofeketha. Sizobuya nge-27 ngalendlela esize ngayo. Okwenza sho ukuthi ama-demands lawo abasebenzi bawakhalelayo ayenziwe kodwa sinesithembiso ukuthi mhlambe ngakusasa ikhona i-way forward esingaba nayo. Amaphoyisa omkhandlu wasekuruleni athi kushayisa amakhala ukuthi amanye amaphoyisa afaka phakathi iJMPD eGoli kanye neTMPD ePitoli nawo amaphoyisa iSAPS bakhangezisa onzumbulwana abangconywana njengoba bona behola amakinati nje bathi uma nje abaphathi bebashaya indiva bazogcwala umgwaqo futhi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC. Lihlehlisiwe icala lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlyn Smith ngemva kokuthi ufakazi wombuso nowabe ngumsolwa kulo leli cala uLaurentia Lombard ekhale ngokungazizwa kahle. Igqwetha lika-Apolis lihlabe amadlala kubungqina bukaLombard limchaza njengengqina elingathembekanga. Oku kumayelana namabango kaLombard wokuba uKelly wayendlongondlongo ku-Apolis njengeqabane lakhe. Ufani Haramse ukwathi ubungqina bukaLombard buyakhabana kuba enkundleni uthe wayehamba nabantwana bakhe ngethuba esiya kwaKelly kusuku ngaphambi kokulahleka kukaJoshlyn, nto leyo engekhoyo kwingxelo awayinikezela emapoliseni. Oku kuqatshelwe nayijaji. And now suddenly you're telling me, but you made a mistake. But you've made the mistake at least 4 times. No. And it took 45, almost, it's 44 minutes to get the concession out. Ik voel jammer, ik voel zier, omdat ik nog voor mijn Lord noem. My Lord, I don't know how to explain this, but I'm sorry, my Lord, and for that. Emva koko uLombard uye akaziva mnandi ityeli lesibini
kwanyanzeleka inkundla ithi xa namhlanje sawuxhomeka kwinto ethethwa ngogqirha. Uba bafumanise into yobana angakwazi uqhubekeka ngomso sawuqhubekeka, uba akakwazi sawuthi sifize nelinye inqina uColonel Morris noyawuthi athethe ngeevideos ne-social media. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela uAaron Motsoaledi uthi uhulumeni uqinisa imizamo yokuqeda ukutheleleka ngesifo sofuba njengoba siqhubeka nokuba isifo esihamba phambili esiholela ekutheni kushona abantu kuleli. Njengoba elakuleli kanye namanye amazwe omhlaba elungiselela usuku lomhlazi ngama-24 kwephezulu nokuwusuku lokuqwashisa ngesifo sofuba, ongoti bezempilo kanye neziphathimandla kulomnyango bathi basebenza ngokubambisana nangokuzikhandla ukulwisana nokubhebhetheka kwesifo sofuba. The incidence of tuberculosis is 427 people per 100,000 population. So every year we get just about that figure, which makes it to a total of 270,000 people getting tuberculosis. It's my call to action. Every single South African needs to be tested for TB, whether you are living with HIV or not. Families, index cases, so where your family member has got TB and you live in the same household, you need to get tested. Ungqongqoshe wezempilo uthi kuzohlolwa abantu abangaphezulu kwesigidi ngaphansi komkhankaso i-End TB. We are further going to test in communities that we know to be vulnerable. And we want to say, if you are HIV positive, allow us to test you for TB, because sometimes, most of the time, they go together. Kusenjalo ungqongqoshe unxusa bezindaba ukuba babambe iqhaza ekuqwashiseni abantu ngalesi sifo. Bafana ibhekwe ukuthi yenze ibukwayo emidlalweni wayo neLesotho wokuhlungela umqhudelwano wendebe yomhlaba. Lo mdlalo uzoba senkundleni iPeter Mokaba esifundazweni leMpopo ngolwesihlanu. Balandeli bakholelwe ekutheni umdlalo wokuhlungela wendebe neLesotho iwona ongasondeza elakuleli ekutheni lingene kwendebe yomhlaba ngonyaka ozayo. I'm ready to see Bafana live at Peter Mokaba Stadium. Like we've been waiting for such moments around Polokwane. I'm happy because they're coming to our Peter Mokaba Stadium. So we're gonna be there to support those teams. Bagqugquzeli bavakashele indawo eziningi esifundazweni ezibandakanya neZanini. Kusenjalo siningi iminyaka Bafana yagcina ukudlala enkundleni iPeter Mokaba. Polokwane ifuna ukuthi yenze kahle Bafana kulomdlalo ukuze izokwazi ukubuya nasesikhathini esizayo. We actually just want to encourage them to buy tickets in their numbers because right now we are actually standing between 13 and 14,000 and we can do better with this kind of activations that we are doing here at Paledi Mall and many other malls that we have actually done that. Bafana kanye nomqeqeshwayo bafike ePolokwane ngomsombuluko ocija lona leli qembu ukhulume nabe indaba mayelana nesimo seqembu. Lesotho is a team, really a team. They're fighting for each other, they're fighting for each meter and every ball. And they are playing against South Africa. So I think they can always do something more. Abagqugquzeli bathanga amaphesenti angama-95 amathikithi asethengisiwe. Umhlahle wesimo sezulu uzolandela noMadlamini emva kwekhefu. Sanibonani nakho umhlahle simo sezulu sakusihlwa njalo nakusasa kulindeleke ihlambize emvuleni namanje hambisana ukuduma kwezulu ukusukela esifundazweni esiseGauteng kwahlele njalo lapha eMpumalanga kanjalo nasengxenyeni esenyakatho yaKwaZulu Natal ngale kwalokho ke kulindeleke amathuba amancane kakhulu emvula esifundazweni esiKwaZulu Natal engxenyeni eseningizimu maphakathi nezwe okuyela esifundazweni esentshonalanga yezwe imoya izobe iheleza ipholile ke maphakathi nezwe kanti ke kusasa ihlanjana zemvula zingalindeleka kusukela ke esifundazweni eseFreystata engxenyeni esenyakatho okuyela esifundazweni esiseLimpopo eMpumalanga kanjalo naseNorthwest kuhlanganisene
neGauteng kulindele ukuthi lithinje qwaqwa ngamafu kusukela engxeni esigudle oku olusempumalanga yezwe maphakathi nezwe okela ifundazweni esentshonalanga kanti ngengasogudla lasentshonalanga kulindeleke ihlambi zemvula ehambisana nokuduma kwezulu kanti ke sixolisa lapha ke ngemvula enamandla kakhulu ehambisana nokuduma kwezulu okusekudaleka ngisho ubungozi ke kulezi ngxenye kusukela eGauteng okela isifundazweni esisempumalanga kanjalo nasengxenye ephakeme eKwaZulu Natal ishisandlo ke elingaselibhebhethekisa imlilo yequbula lindelekile esifundazweni esise Northern Cape Western Cape kanjalo nase Eastern Cape azikho ke imvula ebikwe kwezinye indawo make sibheke ke amazinga okushisa aphansi kulindele ukuthi libande kakhulu eBethlehem ngo11 degrees Celsius eMelo zobe lapha ya ku14 degrees Celsius esifundazweni esisempumalanga lobe lipholile izulu esifundazweni esiseLimpopo zobe lipholile lapha kuPhalabura kanjalo naseMusina ngo17 degrees Celsius Polokwane 13 degrees Celsius ngokungavamile zobe libanda kakhulu ke kulezi ngxenye kanti ke esifundazweni esilapha ya empumalanga koloni ke kulindele ukuthi liphole kakhulu kuGomani ngo15 degrees Celsius eNgcobo namaphethelo ntshonalanga yezwe libethe nje ukuphola lapha koSutherland libanda kakhulu ngo14 degrees Celsius kanti ke lizobethe lisivivi lapha eCalvinia kanjalo naseSpringbok ake sibheka amazinga okushisa aphezulu ke kusasa kulindele ukuthi lishise kakhulu ke esifundazweni esikwaZulu Natal kakhulukazi lapha eRichards Bay ngo30 degrees Celsius engxenye eseMusina kanjalo nemaphakathi nezwe libefudumele lishise kakhulu ke kuyisentshonalanga singakho namhlanje sibikezelo sezulu makuzekube ngokuzayo kadla mina umntwana uthi ayixabene nisale kahle